girl. Ungavumi ukuba mumbi. Ilo Ntombo, ilo sisi. Uthenga makeup sisi, uyimenerate sisi. Hayibo, Ntombazane, ungavumi ukuba mumbi Ntombo. Ilwa Ntombazane. Hello everyone, welcome back to Sunny Life Channel. Thank you so much guys for tuning in. If you don't know how the Lingo Ilwa Ntombo came about, now you know. If you don't know him, he is Bobo Mpele from Durban, Kwandengezi. Bobo is 18 years old, staying with his two sisters after their mother passed away. Guys, I'm so disappointed after I found out the following information. Please watch the rest of the video and share your opinion. Bye. Again Bobo lo webhelunde lo again Bobo ninjani ekhaya siyaphila njani nikhona mafethu okay nangu umuntu oyilegal guardian kaBobo nangu Bobo ukuthi smile asikho kunendaba uBobo khamba kahle yebo siyaphila njani inhlanhla ngikhona so South Africa ngiyazi le video ngase kube yinde ngizoyichopper into 1,000 pieces. If ever nifuna ukusiza uBobo ngiyawabona ama-weave ngeke ngakusho lo ngiyayibona zonke lezi zinto. This is where uBobo stays, this is where uBobo sleeps. So angizile ukuzowenza ini, so sengenzela ukuthi nazi ukuthi i-blessing makuthi nikwenza via mina, i-blessing ngiyithathe kwifamily kaBobo, because guys uBobo akawadla ama-weave, uBobo akawadli akazidla inkophe, akalali akambathi i-makeup. So you guys need to understand. Ngicela ngikhulume nesizwe. Sanibona sizwe, imina usisikaBobo. Ngiyacela bandla ukuthi sicela nisisize uBobo akwazi ukuphumelela. uBobo ufaka ama-weave, ufaka inkophe, ayikho imali esitholayo ngoBobo. uBobo akatholi lutho, kodwa sazi ukuthi unemanager. Emakubo koyimanager kuhle, kodwa mina ngase nifike nibone kaBobo kunjani. uBobo uyislay queen, akana fridge, akana TV, ulala kwi-single bed. Imina kusisikaBobo ekugada uBobo ngifana nje ke-guidance ngoba uma washiya thina. Nangu nosisikaBobo omncane. Ya sisomdala uqinisile uBobo akawadli ngempela ama-weave. Isimo aphansi kwaso nje asihle kahle. Bona nje bafuna ukugaina ngaye, bamheha ngama-weave, makeup, inzipho. Lokho nje akeke uzomsiza ngalutho. Indlela indawo ahlala kuyona ayikho comfortable ukuthi uBobo yeah, this one is a brand. If following anayo does not justify impilo ayiphilayo. So South Africa into engishoyo asizile ukuzokhuluma kabi ngobani. All esikushoyo ukuthi should you desire to help uBobo in terms of